wena usilekelelayo konke ozokwazi ukusiqinisa ukwazi kubenza nokuthi ibe impumelelo. Siyabonga baba ukufikisa ukuletha uMEC kule ndawo. Usizo oluzohlinzekwa umnyango wezenhlalakahle lufaka phakathi kwelulekwa ngokwengqondo komndeni osemanzini kanye nokulandwa kukamufi eGauteng. Kepha inselele esekhona njengamanje imphumela yolibofuzo njengoba umufi washa wanqonqa khathi ehlaselwa esemotweni. Lokho ukuthi kuleli khaya akekho umuntu osebenzayo, umfana lo ubephume eyozama amathuba ukuze kube khona into engenayo ke ekhaya. So noma ke kungekho phansi komnyango wethu ukuthi singalekelela ngokufihla, kodwa sizomobilize ama resources ukuthi sibalekelele ngokuthi bakwazi ukulanda umzimba ubuye uze ekhaya ngesizotha, bakwazi futhi ukufihla ngesizotha up to inkonzo. Umvelase obeneminyaka engama-27 ubenguzinyobulala kunina naye obuthakathaka. Uchazwe njengomuntu obenokuthula kakhulu. Sikhuluma sonke masingachaza nje ngayingane ubungeke uzwe abaningi beyazi ngoba ayikhulumi ayinjani ingane nje ethule du. Engenalanga engenalutho yabona nje abantu ababulalela ingane babenza ubuhlungu ngoba akusiyona ingane ebingalwa ngaleso sikhathi. Kulendela isigameko, inkundla yezokuxhumana u-X ingenelele ukwelekelela umndeni ngomnikelo. Lo mkhankaso uqalwe yikhasi lenkundla yezokuxhumana likaChris Excel. Umndeni uthi ubonga uqedi ngosizo olutholayo, kanti nabasafisa ukunikela bangasebenzisa imininingwane esebusweni betelevision. I just wanted to take this opportunity, guys, while we're waiting for the body, to say thank you so much for the support that we have been receiving from South Africa and everyone. Even if you're not in South Africa, I just want to say thank you so much to everyone on behalf of the Khuzwayo family. We are sitting outside here at the hostel where he used to stay, and I'm also been asked to just confirm the banking details with my family next to me that I am the correct aunt for the donations for Mthokozisi Siyanda Mvelase. This is my banking details, Z Khuzwayo account number 211348720 Capitec Bank. Abengakaziwa amalungiselelo omngcwabo kaMvelase njengoba ke umndeni usalinde umphumela wolibofuzo. Akekho saboshiwe mayelana nalesigameko sangolesithathu ebusuku. Kuso kwangqonqiswa ngomlilo imoto ezintathu khona kuzo nekhumbi okusolwa ukuthi ke lashiswa ngumphakathi owawuthukuthela ugane unwabu kulandela ukubulawa kukaMvelase. Kanti owesifazane owathelwa ngamachaphazelo kumanje unenhlamvu ebhajwe emhlathini. Impilo inzima kakhulu kuye.